kahle. Breakfast. Athi umzwe omkhulu uthi singakuthinta ukudla kwakhe. Stove is off. Wena usukudlala ikhehle. Ikhehle lizokuguga nje noma likhulume into lisusa enhlizweni nawe ithathe uyifake enhlizweni. Ufuna ukuthatha risk mina usungayithatha risk wena. Right man. Sothenga uphaya egarage noma sofike sishisa inyama. Ya sishisa inyama. Masifika nje into yokuqala oyenzayo ufaka ingodo lapha iyashinya. Uyiwaphi? Ningaphethanga amabag. Ha? Okay. Ufuna nihambe nothatha le mfuhlumfuhlu impahla zenu ezikuyi wardrobe yami. Nihlanganise nifake emabhegeni. Niphume nihambe la. Nangiyeza ukuthi ngithini. Okay baba. Ngiyazi ukuthi umoya ithanda ukuba phezulu kodwa ngicela singacabanga ngenhliziyo. Sibheke. Usungibhedela wena. Wona ibhaki enilindile la ngaphandle. Ngakhathazeki sekhokhela okwenu nje ukuthi nithatha amabhegi ningene ngaphakathi niphume niphele. Hawu baba. Uthi siyabe? Ubuza mina. Buza uyihlo. Uyihlo, buza uyihlo. Hawu baba. Yemzini wakho, kufanele yemzini wakho. Baba anginawo nje mina umuzi. Angithi wathi ngidayisa iroom lami lase Deep Sloot. Awunamuzi. Yakwadonga ke. Angithi udonga uyena omlalelayo. Ba wakho ke loya ngithi. Nizwa yena ni. Thatha impahla zenu niye khona ke. 20 minutes thatha into zenu phume niphele la. 20 Moniwe. Hey, ngingilandeli wena. Ngingilandeli. Oh.